Ngeyibusiso kagogo kanye nokwesekwa uLaxmi kanye noSaraswati. Ifindo lika AJ lomshado seliboshiwe. Manje sekuyisikhathi sokuhlanganisa umakoti nomkhwenyana ingunaphakade. Aberam Jahagida ukuthi manje wena usuzoba nolila ungunaphakade. Ngenza isiqiniseko sokuthi lokho kuyenzeka. Uthatha umsebenzi wami wadicilela nesithunzi sami phansi. Manje ngikuthathela ukuthula ngikulethela ukuxokozela. Ngiyafunga ngiyathembisa ukuthi soze ukuthola ukujabula empilweni. Ima. Awazi ukuthi ungaveza ubuso bamakoti emgubhi ngakenziwa. Kuzomela uMophiveli yakhe ngokotile ukuze angeke abonakala. AJ sengivele ngakukhohlisa ngendlela bengayifuni. Futhi ngiyazi ukuthi mothola ngalento izoyilimaza kakhulu inhliziyo yakho. Kodwa ngenzela ukuthi kuphephe uRivat. Ngenze lokho bekufanele ukuthi ngivikele impilo kaRivat. Ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga uyongixolela. Seningamveza umakoti. Bese nizisiqiniseko sokuthi niyasibona isithunzi sakhe sibukweni. Hayibo, uba manje lo mfazi. Ingabe uAJ uhlanganise nomunye umuntu futhi manje? Uhlanganise nomuntu osifazana oyedwa. Wase eshada omunye. Kwenzakalani ngempela la? Zihlobo zami ezinhle kakhulu. Kube khona nje ungaboni ngasolinye lana. Yazi nje into enzekayo ngicela nje ukuthi nazi ukuthi nje hayi. Ngiyacela. Bengicela nje niphumele ngaphandle kancane nje. Isicelo nje ngiyacela kancane. Ngiyacela mnomzana, ngiyacela nawe nkosazana.
Kwenzakalani kanti la? Ushweta kuphi? Ngiphenduleni nina mani. Anisezwe manje emadlebeni ukuphi? Ushweta kuphi? Lila? Yini kwenze njani? Wafele waqhokisa umakoti nje. Usushadile ngithi no AJ. Lila ngikhuluma nawe. Khuluma wena. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.